Sanibona bafethu uvane lo. So ucoach omusha bafethu. Hayi selehlile igwebu bafethu. Selehlile igwebu bafethu. Ucoach kumele simbheke. Ucoach kumele simbheke bafethu. Institution isithathile isinqumo. Isinqumo nje sikhishiwe namhlanje kwathi ucoach omusha Abdeslam bafethu siyambheka. Abdeslam siyambheka nje uyena coach bafethu ekumele simlandele bafethu. Yena izinto anazo. Ama values anawo regarding coaching kwakhe. Aligner with ama values ashiyo uJose Rivero. Jose Rivero vele beseyishila ifoundation. Yena ukufika kwakhe nje kumele anyathele ezinyathelweni zakhe. Angisho ukuthi kodwa ke izinyathelo zakhe kumele zifithe irole eshiyo uJose Rivero. Yena okwakhe ukuexpanda lento eshiyo uJose Rivero. Angakhi phezulu lento eshiyo uJose Rivero. Yes, ama values akhe aligner with ifoundation eshiyo uJose Rivero. Yena okumele akwenze ukwakha ke manje. Yabo. Ukwakha nje kuphela sekukhona vele okukhona still ne continuity right now siyaqhubeka siyaphambili mase ubheke nje ama team aseka wakho nje before yena vele kuma team aphezulu usakho nje ama team amancane njengoba usakho nje ama team amancane ube ucoach odile nama team alezansi yena ucoach ngiyambheka right now yabo ngiyambheka right now ucoach angifuqa manje ekseni ngizwile indaba I was a bit skeptical yabo I was a bit skeptical but ke Orlando Pirates ivamisile ukuthi isinikeze into esingayithandi but along the way siyaqala siyilandele into siyibone ukuthi hayi kahle kahle iPirates bingasilahli la yabo ibuyi iyayibasayina abadlali abangahamiselani nathi but ke at the end of the day iPirates misithathele isinqumo isithathele bafethu so ucoach kumele simbheke and another thing engifuna ukuyiaddress la bafethu indaba le deal ya Rulani I see a lot of comments coming at me it's whenever we journalist yakatemu I didn't say I'm a journalist. You can even see kwibhawo yami I'm not a journalist. I take izinto ngiyibona ama publications. Ama publications ayaposta. Ama publication may poster. I see those publications and I come to you guys ngi-explain ukuthi okay nina nizizwa kanjani. Ingakho ngihlezi ngisho ukuthi ngangitshela ama comments nina nizizwa kanjani. Mase nizobuyela mina nithi ha wena vana uthe nje uRulani uyena ucoach. Anibonanga yini nina ama publication esho ukuthi uyena uRulani uyena ozobucoach why kube ngawuthi mina okuvela waqhamuka nje nezindaba wathi hayi azini uRulani uyena ozobucoach wena no but angivele ngavuka nje ekseni awusazini hey uRulani uyena ucoach cha I saw publications there are many journalists in South Africa are poster yabo there are few journalists ajwayele ukushaya istory right and lo ma journalist lawo ngiyakhuluma nawo yabo ngiyakhuluma nawe ayangitshela indaba regarding ama transfer so ngiyafika la intsheleke nami akusizona izinto engivele ngiyivukele ekseni cha ngicabangele cha even uFabrizio Romano umeshaya indaba zakhe ayiqondi ngiyakhumbula ukuthi uRonaldo uzwa ku Man City kusho uFabrizio Romano kwenzeka lo cha ngiyakhumbula na engithi ngithola umbiko ngisuke ngithi ngithole umbiko hayi ngoba ngisuke ngidlala ngisuke ngitsheliwe nami ngibonile ukuthi hayi engathi ngempela iyangakhona yabo ngisuke ngizobuzwa nina uvolweni bafethu izinto lezi evamisile ukwenzeka yabo akudlulwe nje kuyiwe phambili sibheke ucoach yes sinama differences angafani ke kuma comments ngingasho ukuthi nina ngokwenu niyamthanda lo coach lo akaqhubeka coach mhlawumbe abanye bangasho ukuthi hayi lo coach lo yena mina ke akangijabulisi yabo but ke as supporters we must back the board has made the decision we must support the team yabo we must support the team we must isingisi siyasibaleke kodwa ke awuthi ngishaya nje ngoZulu iyodwa kuphela into engizoyisho ku coach iyodwa kuphela not ukuthi iyodwa per se but iyodwa yabo ngithi cha coach ku Pirates yes amakhapha ngasijabulisa but khohlwa amakhapha suka nje kuma cup iyodwa thina into esifunayo ileague sifuna ileague coach sifuna ileague maybe iChampions League ke sengabe ibhansela yebo sifunela nje thina ileague kumele ezama fans sibe patient nawe wena mose sinikeze lento esifunayo ngabe nje usijabulise enough yabo ngabe usijabulise enough kunini so wina ama cups since kwafika uJose Rivero wena ke njengoba uzothatha izicasulweni zakho uJose Rivero awuthi ukumancane ekuthatheni ama cups serious yes ama cups asinikeza imali but mhlawumbe ngiyaphambuka ngangitshela ama comments but for me I think I think I speak for a massive
number of ama-fans la ku-Orlando Pirates ukuthi cha, we want the league, you are tired of ama-Cubs, yabo. But-ke kulawa ama-journalist akhona bafethu, maningi ama-journalist angayitholi kahle iy'ndaba ashaye eceleni, even abo Fabrizio nje kade ngishilo, ziningi nje iy'ndaba esijwayele ukuzizwa phesheya engaphenduki zibe iqiniso, yabo, because ziningi izinto ezenzakalayo during i-transfer window, ziningi izinto ezenzakalayo, yabo. Amaphela isizini, kusuke kuhlangahlangene, kusuke kuphithizela, maningi amathema asuke efika. So thina kumele si-appreciate lokhu esikutholakalayo. We must appreciate what we have right now, yabo. Ungangitshela ama-comments wena ungitshela ukuthi haya vane ngiyazehlisa bafethu. I'm sorry, but I'm not a journalist, I'm just a sports creator, content creator. I just create content. Nami ngifunda izinto ezibhaliwe mase ngiza kunina ngithi nibonile yini la, bathi kanje nithini nina, luthini uvo lwenu njoba nishilo-ke during last week and this week nisho ukuthi hayi uRhulane nimthandi, yabo. So uvo lwenu ninginikezile, so why senibuye manje senithi Vane kanti wena utheni? Ngishilo nje athi ngithola umbiko, ayiqhamuki lento kumina.